Ngiphinde ukubingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ekseni. uJesu Kristu uyinkosi, uyabusa, uyabuya. Silungiselela ukubuya kwakhe azolanda ibandla elingcwele gelekeqe. Ngiyacela ukuthi ungasali. Zibhlungu izinto ezokwenzeka emva kohlwitho ezokwenzeka emhlabeni, sizokhuluma ngazo eqhubeni kwesikhathi ngokusizwa inkosi. Ngiyacela ukuthi bazalwane umuntu nomuntu angasali ohlwithweni. Akuzukuba mnandi neze, akuzukuba lula neze. Ngiyafisa ke bazalwane ukuthi ke sibukele engxenye njengamanje. Kwenye i-recording kwesinye isifundo laphana sifunde u1 Thessalonians chapter 4 verse 6 verse 14 kuya kuyegcineni. Lapha ku verse 16 ngifisa sibuke uma sithi uJesu uzolanda ibandla. Sichazile kuleso sifundo leso ukuthi uJesu uzothi mayifika esuka ezulwini uNkulunkulu uzomthumela uJesu kanye nabo bonke laba abalinde eparadise, so ukuba bazovuka la emhlabeni. So ke uJesu yena kodwa uzolinda kwi-second heaven, uzosuka ezulwini kwi-third heaven eze kwi-second heaven alinde khona. Then uJesu kodwa malento isiyenzeka, sibuka lapha ku verse 16, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, ukuthi uzoza ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Ngifisa sibukeke bazalwane kulesi sifundiso esifushane ukuthi uJesu mangabe eza ikupha kuvezayo, iziphi izinto ezizothinteka, sizobona ngani ngokuza kwakhe. Ukuza kwakhe akuzukuba yona imfihlo ngokweBhayibheli elingcwele, ngokombhalo ongcwele. Kuzobonakala, kuzocaca, kuzoba sobala. Iziphi izinto ezizophazamiseka, ezinature, eziyimvelo ekuzeni kwakhe uJesu. So ke ngaphambilini bekuvamise ukuvela ukuthi kuzophazamiseka amazulu, la kuhlala khona ilanga nenyanga nenkanyezi, kuzamazama amazulu ngolimi olujwayelekile lwabantu emhlabeni, ama-planets kuphazamiseke, kuzamazama umhlaba. Uma ufunda ama-Hebrew chapter 12 uqala ukufunda ngithi lapha ku verse 24 noma ku 22 wehle uphume ekugcineni. uNkulunkulu uthembisa ukuthi angeke esazamazamisa umhlaba kuphela, usiyozamazamisa amazulu nomhlaba. Bese lithi iBhayibheli konke okunyakazisekayo kuyonyakazisa, ukuze ungenyakaziswa kume kuzobe phakade. Besivamise ukuthi ke ngaphambilini nabaningi uma sikhuluma ngokuphazamiseka kwemvelo, nature, sikhulume ngokubuya kwesibili kwenkosi uJesu. Kodwa ke manje uNkulunkulu uyasilekelela ukuthi nasohlwithweni kwi-rapture kubonakala ngaleli verse labaseThessalonika bokuqala chapter 4 verse 16, uma kuthiwa kuzobe kunokuhlokoma okukhulu, kunephimbo lengilosi enkulu, i-chief or archangel, bese kuba necilongo likaNkulunkulu. Ngichazileke kwesinye isifundiso, ubuyele kusona ulalele kahle. Kuyacaca, kuyabonakala ukuthi lento yokubuya kaJesu ezohlwitha ibandla akusiyona into ezokwenzeka bangayiboni abanye abantu, ngoba uJesu uma ehamba necilongo likaNkulunkulu, icilongo likaNkulunkulu liyathuthumelisa malikhala. Lento yecilongo uNkulunkulu eyisebenzisa njalo uma ngabe ezohlangana nabantu bakhe. Uwashayila amanye amacilongo ngaphambilini ehlangana nabantu bakhe. Umpostoli uPaul kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 52 uthi ngecilongo lokugcina. Leli gama lokuthi ngecilongo lokugcina aswazi amanye amacilongo aseshayiwe, wona khona aseshayiwe,
kodwa maqondana nokubuthwa nokuthathwa then kutransportwe abantu from planet Earth to planet Heaven, from Earth la kuhlala khona abantu bephila ngomzimba yenyama baye ezulwini lapha bazophila khona ngemizimba kamoya la kuhlala khona umdali wamazulu nomhlaba nolwandle lakho konke okukho, ubaba wethu osezulwini owanikela ngenkosi uJesu ukuthi ibe umhlatshelo. uJesu achitha igazi lakhe ngalo sisindiswe, sihlanjululwe ebibini nasezoneni zonke zethu, sizalwe kabusha, sibe ngabalungile, righteous before God, ukuze siqualify ungena ezulwini, sibuyele emzimbeni yethu yokomoya esezulwini. So uJesu uma ezohlangana nabantu, uNkulunkulu naye involved kulokho. So ke lento akuyona into ezokwenzeka ngokufihlakele. So ke sizobuka lokho ukuthi sambisane bazalwane, sazi ukuthi kunezinto ezizokwenzeka uma singathathi serious lento yokuthi ibandla selizohamba manje, kwenziwa ama preparations. Ma umuntu ezoba nohambo uyageza, ayine, agqoke kahle. Ma umuntu ezoshada uwenza ama preparations long time before, and maningi ama processes okudlulwa kuwo andukuba kufike la kuhlanganiswa khona umakoti nomkhwenyana bese kwenziwa icelebration yokuthi sebeshadile. So ke njengamanje ama preparations lawa ukuthi umoya ingcwele uzosithatha ayosihlanganisa nomyeni wethu inkosi uJesu. uJesu asithatha sihlanganise nobaba wethu osezulwini, then ke sibe nenkosi yethu uJesu umyeni wethu kuze kube phakade. Bese singena sihlale ekhaya lethu elisezulwini, ubaba silungiselela lona ngaphambi ukuthi umhlaba usekelwe. Leli ubaba sifuna sikulo, sibe khona ingunaphakade, siphile khona. Ngokusizwa inkosi siyochaza ubuhle basezulwini ngokwencwadi yesambulo, siyochaza lokho. Kodwa nawe ungabe uqala ubuyifundela Sambulo chapter 21, iJerusalem elisha. Ngiyafisa ke bazalwane ukuthi sibuke njengamanje, sibuke ukuthi uJesu mayeza ezohlutha ibandla ngokwalezi zinto ezintathu, kusinikeza umqondo wokuthi lezi zinto ezintathu: kuhlokoma okukhulu, iphimbo lengelosi enkulu, icilongo likaNkulunkulu. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Kusinikeza umqondo ukuthi sibheke nezinye incwadi ukuthi uJesu mayikhuluma ngokuza kwakhe, hayi ukuza kwakhe ezela umuntu oyedwa, individual person, ezokhuluma naye ambule into ethile, akhuluma umyalezo othile. Hayi lokho. uJesu ngikhuluma ngaye ma eseza ezela ibandla lonke, ibandla elihlanganisa kusukela kuAdam kuze kube usuku umuntu wokugcina osindiswa ekufikeni kaJesu ezohlutha ibandla. Lokho kuhlanganisa abazalwane aba-righteous brethren, righteous saints, abazalwane abangcwele abakhethiweyo kusukela kuAdam kwi-Old Testament nakwi-New Testament. So uJesu uzobebuyela labo, i-event le enkulu ezokwenzeka. So leyo event akusiyona into izovele nje inyenzeke ekufihlakaleni bangazilutha abantu ngayo. Kunezinto ezokwenzeka. Then ke lama verse, ivesi esolifunda njengamanje namhlanje, uma ulifunda kahle alispecify, alisho ukuthi lokhu Jesu akhuluma ngakho njobe ezobuya nje kuzobe kuqondene nokubuya kwakho kwesibili noma kuzobe kuqondene nohlwitho. It is not specified in that way or in that manner. So ke ngenxa yalokho sizothatha umqondo ukuthi uJesu maye ebuyela abantu abaningi ezoyibonakalisa and ezosusa abantu emhlabeni, then noma ezohlangana nabantu abaningi emhlabeni, sizobuka izinto ezivelayo nezithintekalayo. So lokho kusinikeza umqondo
ngiyacela ukuthi kungabikho ukuphikisana ngalokho ngoba kuyosenza ukuthi singabe ready silokhu sibanga siphikisana nani bese beyasala abantu ohlwithweni. Uma ungaboni ngaleyo ndlela it's fine. Into ebaluleke kakhulu la into ethi uJesu yena uqobo uyabuya uzolihlwitha ibandla luzokwenzeka uhlwitho. And mase lwenzeke luhlwitho kunezinto uNkulunkulu azozenza after uhlwitho ezenza emhlabeni, while kuzobe kunezinto ezobe iqhubeka ezulwini for isikhathi esithile. Mase siphelile leso sikhathi uJesu uzobe sebuye okwesibili njengoba afika okokuqala wafika waphila for 33 years emhlabeni esazofela abantu esazohlenga abantu, but ubuya kwakhe kwesibili literal emhlabeni uzobe sezobusa nalabo abakhethiweyo begaba zombili. Isigaba lesokuqala engikhulume ngaso kwenye i-recording, then nesigaba sesibili ngichaze lapho ngisiyabuyela khona. So uJesu uzobe sebuye sezobusa seqedwe ububi, sekuzoveza ukuthi uNkulunkulu uAdam engakoni singakangena isono wayefuna ukuthi kuphilwe kanjani emhlabeni. Ngicela sifunde izwi ke lenkosi elisekela konke lokho engikushoyo. Litholakala kuMatthew chapter 24. Sizoqala ukufunda kuverse 26 sigcine kuverse 31 kodwa amanye amavesi soweqa lapha ngoba khona la ngifuna ukwatomula. Ngiveza ini lana? Sibuka bazalwane, sibuka ukuthi uJesu mangabe ebuyela abantu abaningi, ezovela kubantu abaningi, ezobona abantu abaningi. Njengamanje kunezinto ezophazamiseka eziyimvelo, nature. Sizokuthola ke lokho ke. Ilanga, inyanga, inkanyezi kuzophazamiseka. And mase kuphazamisekile uzosinikeza umqondo ukuthi uJesu uzobe esesimene esinjani. Leso simo leso yiseso esizoconfirma, esizoqinisekisa ukuthi impela uJesu mayebuye ezolanda ibandla kuzobe kukhona phakathi ekubuyeni kwakhe inkazimulo, ukukhanya okukhulu, umsindo, ukuduma, icilongo, yonke lezi zinto ezibaliwe zisinikeza umqondo ukuthi lonto ngeke yenzeke ekufihlekeni noma ekusithekeni, izokwenzeka ibonwa umhlaba, abantu bonke emhlabeni wonke. Uma sesifundisa uMatthew chapter 24 saqeda, uma isikhathi sisavuma, mhlambe masingasavuma usuyifundela wena isambulo chapter 1 verse 7. Lapho futhi kuvela lapho ukuthi uJesu uyobonwa abantu bonke baze bakhale balile ngoba kade bengamfuni bemphika. Uma esebonakala ukuthi ngempela ikhona le ndaba kaJesu ekade abantu bengayinakile, bengayifundi, bezonda nabantu abathi uJesu bayamkholwa, bayayenza intando yakhe, babahlupha labo bantu. Abanye bababulala, abanye bababopha, abanye babasonda, abanye babahleba, babakhuluma kabi, babiza wonke amagama amabi. uMatthew chapter 5. Nibusisiwe mabenzonda benthuka. So bayokhala abantu balile ukuthi kanti lento iyiqiniso. Bese kuthi izinto kade beyipromote, beyijabulela, beyiphakamisa abantu emhlabeni bebhizi ngazo, bengenendaba nokuphila kwabo kuphakade ngenxa ukuthi bengenendaba noJesu. Namanje njengoba ngikhuluma nje bazoyizwa abaningi, kodwa futhi bathalalise bangabi nendaba. Kodwa kuyofika isikhathi lapho izinto ezibabambezene nababhizi ngazo njengamanje ziyodlula, and uJesu mase eqhamuka unendlela ayobonakala ngayo eqhamuka esabisayo. Uzathi kwenye indawo ukuze nibe namandla okuma phambi kwentodana yomuntu, okusho ukuthi ngale nyama esiphila kuyona, umzimba wethu wenyama angeke kumeke phambi kaJesu singekho ngcwele. Manje lobu bungcwele busilungiselela ukuthi sikwazi, ngoba yena ungcwele, nathi sifune sibe ngcwele njengaye, sikwazi ukuma phambi kwakhe, sikwazi ukumbheka. But abezizwe bayokhala ngoba kusho ukuthi uJesu ukuvela kwakhe kube kuyinto esabisayo. Sizofunda ke njengamanje yini lezo sabisa, andukuba uJesu abonakala ekusabiseni kwakhe ngenkazimulo yakhe. Kuzoqala kwenzeka izinto lezi abantu ababhizi ngazo nabayifundelayo nabayisebenzelayo eziyimnako yabo yalelizwe, ukuze mase befundile sebesebenza baphile kahle, ziyophazamiseka lezo zinto. In-nature, i-creation yonke izophazamiseka. Sengiyafunda ku verse 26 Matthew chapter 24.
Ngakho ke uma bethi kini bhekani usehlane ningaphumi, noma bethi bhekani usendlini ningakholwa, ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuya kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Right? Kuya kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu, yinto engeke ifihlakale. Akukho specified la ukuthi ukufika kwendodana yomuntu ifikele uhlwitho, noma ukufika kwendodana yomuntu ifikele isifiko kwesibili izomisa umbuso, izoqeda yonke eminye imibuso emhlabeni wonke. Ungixolele mangakhothanga kahle uDaniel chapter 2 noma uverse 45, uverse 44 noma uverse 45 ungixolele, kodwa nje uDaniel chapter 2 la itshe liqheshuliwe elincane leza lafike laphahlaza istatue, then lakhula itshe lagcwala umhlaba wonke, uJesu lowo. So ke lithi ke la iBhayibheli ke ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, umbane lightning makuduma izulu, ulibona izulu maliduma umbane ubonakala usuka empumalanga, uthi bane uyoshona entshonalanga, uyabonakala ufihlakele. So ke noJesu uyobonakala, kuyobonakala kwakhe kusho ukuthi from umkhawulo, from south to north or from east to west, kusukela emkhawulweni omhlaba kuze bese emkhawulweni omhlaba kuyobonakala ukuza kwakhe. Manje laphana kwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 16 unenhlokomo nephimbo lengelosi necilongo likaNkulunkulu. So ke khona into already evezwayo lapho kuleyo ngxenye. So ke le ngxenye kaMateyu uJesu lapho ekhulumela khona yena uyaveza manje ukuthi uyobonakala kucace. So ke yini le eyokwenza ukuthi uJesu abonakale emhlabeni wonke? So asifundeni isiqhubekeke. Verse 28 noma asimeqe ku28 sifunde verse 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Uverse 29 ucacisa kahle ukuthi uJesu mayeza ilanga lizofiphazwa, kusho ukuthi ngeke linikeze ukukhanya, kuzoba mnyama, nenyanga ngeke inikeze ukukhanya, izinkanyezi zizowa, bese izulu noma amazulu azanyazanyiswe. Kuza uNkulunkulu uqobo, kodwa uNkulunkulu uyisiqu sendodana uJesu Kristu. So into lena engeke ifihlakale, into ezoba sobala. And uma abaningi bethe bayakusaba ukuduma kwezulu, mayizulu liduma ehlobo, njengamanje ngoba umhlaba usuyagoqa ususemaphethelweni seliduma noma yinini, nasebusika liyaduma. Uma umuntu ethi ngiyakusaba ukuduma kwezulu, angifundi izulu maseduma ngiyesaba, kuncane lokho kuduma kwezulu kunalento ezobiyenzeke kubuyini kaJesu. So ke umuzwa lo myalezo ungakamukela uJesu, mamukele umuzwa lo myalezo, usindisiwe egameni kaJesu, kodwa usebhizi nesystem yalelizwe, ngiyacela uphume uyihlambulule. Angikuphoqa, ngisho ukuthi ngiyakuphoqa, ngikuthathele isinqumo, kodwa ngenxa yothando lukaKristu athi angithatha umakhaya njengoba ngithanda mina. Ibhlungu into ezokwenzeka uJesu mayibuye. Uma kuphazamiseka ilanga, kuphazamiseka inyanga, kuphazamiseka izinkanyezi ziwela phansi, ukuwa kwenkanyezi eyodwa iwela phansi emhlabeni kusho disaster emhlabeni lokho. Kuzozamazama amazulu, uma kuzamazama amazulu umhlaba ngeke usale ungazamazami. So ibhlungu into ezokwenzeka emhlabeni. So ke lento ekubambezele njengamanje uyithandayo, uthi usafuna impumelelo, usafuna ukuphumelela kulelizwe, usafuna ukudla imali yakho, usafuna ukubona indawo, usafuna ukuyijabulisa, uyobusa ukhala ngaleso sikhathi. And uma ngabe uJesu seze wavela kanti wena uyilungiselele, kuyobe ngasesona isikhathi ukuthi Jesu ngiyaxolisa, ngicela ungithethelele, sokuyihlambulula ukuthi uyilungise. Kuyobuse ngaleso sikhathi uJesu nje the moment iqala kwenzeka lezi zinto ezibhalela kuverse 29, then selivaliwe ipage lokuthi abantu bangene bayihlambulule. Then uJesu yobe sethatha esezolanda laba azobathatha abazele aqondene nabo, kodwa laba abangaqondene naye abangamukelanga bona bazobe besebuhlungwini, besaba, bethuthumela, bekhala. So izinto ezikubambezele njengamanje zobe ingasakusizi ngaleso sikhathi. So ke
ingakho uNkulunkulu ethe angikhulume kanjena ukuze sixwayisane, uthathe isinqumo hayi ngoba uphoqeleka, hayi ngoba ucindezelwa, kodwa ube nalo ulwazi ukuthi yini ezokwenzeka, so that uzonquma. Mawunquma ukwazi ukusimela isinqumo sakho noma usuwedwa, ngisho wafakwa ejele, ngisho ungathotharishwa, uhlushwe, uzwe ubuhlungu ukuze ngoba kufuna ukuthi umphike uJesu. Uma ungamphiki uJesu, ngisho ungaziswa buphi ubuhlungu, kodwa uma ungamphiki uJesu ngoba uyinqumele wena, uphoqiwe. Lo myalezo yonke into engikhulumayo ayiphoqe umuntu. Right, verse 30 khona angijezwa ke ilanga, uverse 29 liyakufiphazwa. So kusho ukuthi mase kufiphazwa ilanga kuzoba mnyama emhlabeni, nenyanga ayikukhanya, nenkanyezi ziyokuwa, kuzoba mnyama emhlabeni, kube nezinto ezingama disasters ezenzeke emhlabeni ngenxa yokuwa kwenkanyezi. Then abanye bakubiza ukuthi ama asteroids kulapha kwi-astronomy. Then namandla ezulu ayakunyakazisa, kusho ukuthi kuzoba khona i-earthquake, ukuzamazama komhlaba, kuzobe zamazama amazulu. Maliduma izulu suke liduma le phezulu, kodwa liduma kundindizele la emhlabeni. So kuthiwa amandla ezulu azokunyakaziswa, ngeke umhlaba usaleke, kuyonyakaza ngisho uma ngeke amazulu kunyakaza umhlaba wonke, kuyobe kusabisa, abantu bobecabanga ukuthi kuyaphela ngathi kanti akapheli. Then uverse 30 uthi ke khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba. Uyabona ke, emva kokuthi kuzamazama umhlaba kwafiphazwa ilanga nenyanga nenkanyezi zawa, then iyobe isibonakala indodana yomuntu. Ngalesikhathi sekumnyama emhlabeni, sekumnyama emhlabeni, abantu bethukile, kuzamazama umhlaba, izinto ishayisana, kuphihliphihla emhlabeni, kuzamazama ke zamazama iyeza indodana yomuntu. Then ngaleso sikhathi bethukile abantu, bekhala kumaye, kumnyama, ogesi igxoboziwa, ishayisana, kuvutha umlilo ucishe, kube mnyama emhlabeni, iqhamuka indodana yomuntu iyobonakala. Bese kuthi izizwe zonke bese zikhala, hayi ukuthi ziyojabula, izizwe bese zikhala izizwe zonke zomhlaba. Ngaleso sikhathi kabangcwele athi uJesu hlalani nilungile ngoba usuku nehora nilwazi, ukuze nibe namandla okuma. So abangcwele bona, njengoba ngichazile kwesinye isifundisi ukuthi ke bona bazoguqulwa ngokuphazema kweso, baguqulwe basuswe kulomzimba lwenyama, bangena emzimbeni okomoya, bese behlangana nenkosi kuphi kwi-second heaven emoyeni, bese siba nayo ukuze bephakade. Uthi umpostoli Paul lapha, ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi, leli verse lokugcina lapha kweSekorinte chapter 4 bokuqala chapter 4 iverse lokugcina. Then uthi duduzani ngalawo mazwi. So ke laba abakholwa inkosi uJesu abaready ukubuya kwakhe, bona bojabula. But laba abangekho ready, izizwe zomhlaba ziyokhala ngaleso sikhathi and ziyombona uJesu. Bengifuna ukuveza lokho bazalwane egameni kaJesu waseNazaretha. Then enye into ezokwenzeka ngoka Luka chapter 9 ngithi uverse bani, uverse 25 verse 26 mangaphosisi. Enye into ezokwenzeka uJesu ayivezayo lana nansi, right, verse 20 ngokuba yilo nalowo nezinhloni ngami nangamazwi ami ngaye lo indodana yomuntu iyakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekayise nezingelo sezingcwele. Uverse 26 lo uLuka chapter 9 verse 26. Enye into evelayo, esinye isithombe sesitholayo, uJesu ekubuyeni kwakhe noma ekuveleni kwakhe, uJesu ekufikeni kwakhe, uzoza ngenkazimulo yakhe, nenkazimulo kaBaba, nenkazimulo yengelosi engcwele. Ingelosi eyodwa mayingafika nenkazimulo yayo eyodwa, just one angel ifike nenkazimulo yayo la emhlabeni. uDaniel mayebona ingelosi, mofunda incwadi kaDaniel, waye waphansi uDaniel afane nofileyo ebona ingelosi nje. So ingelosi mayidedela inkazimulo ayingayifihli, izobona umuntu akwazi ukumelana, akwazi ukuphila, akwazi ukuma phambi kwenkazimulo yengelosi. But uthi uJesu uzoza ngenkazimulo yakhe, nenkazimulo kaBaba, nenkazimulo yani yezingelosi ezingcwele. So ke ilanga lizobe lifiphaziwe.
uJesu eze ngenkazimulo yakhe neyengelosi, ilanga lisekho lapho. Kusho ukuthi ukukhanya okuzobe kukhona ngoba inkazimulo kaJesu ingaphezulu kwenkazimulo, ingaphezulu kokukhanya kwelanga. So kusho ukuthi uJesu mayeseze eza ngeyakhe inkazimulo nekaBaba, isho ukuthi izulu lizobe lihlangene lapho. Yabona? Ubuzulu basezulwini bonke buzobe buhlangene buza kanye noJesu, kuphekezela uJesu. So that's why ilanga lizocisha, that's why inyanga izocisha nenkanyezi izowa. Imvelo edalwe uNkulunkulu, uJesu umdali walemvelo, izohlonipha, izobhawa, izosaba, izothuthumela, ivele iwe phansi, icashe ngoba sekuzwa inkosi yenkazimulo uJesu. So ke asibe naso ke leso sithombe ukuthi nansi into ezokwenzeka. Awumajini izulu maduma ukuthi makuthiwa liyaduma, makuthiwa umhlaba yazamazama, labo abake bawuza umhlaba uzamazama, uzamazame for 30 seconds, for 60 seconds, but lokho akushiyo ukuthi kuzozamazama isikhathi esingakanani. Ukuthi amandla ezulu azokuzanyazanyiswa. So into ebuhlungu ezobe yenzeka labazalwane, asibe ngcwele, sihlambulule. uJesu mayeseza ngenkazimulo yakhe, sikwazi ukuthi sibe ready ukuhamba kunye naye. Ngizocela ukuma lapho ke manje, okwamanje bazalwane, bengiveza nje isithombe sokuthi uJesu ekufikeni kwakhe, uJesu ekubuyeni kwakhe ezovela kubantu bakhe, nazi izinto ayichazayo. Mhlambe kulama kulesikhashana esincane, bengithe uzocheck isambulo laphana, isambulo chapter 1 verse 7. Isambulo 1 chapter 1 verse 7, uJesu lapho ukhuluma ngelokhuzana, ngisazama ukusibheka bazalwane, right? Verse 7, right? Lifundeka kanje izwi lenkosi: bhekani uyeza namafu, namehlo onke ayakumbona, nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Lento yokuvela kaJesu, umhlaba, imvelo, indalo yonke iyathoba bese kuvela yena ngenkazimulo yakhe nekaBaba nengelosi. Izizwe ngaleso sikhathi zomhlaba ziyakulila ikhali ngoba kuyobe kwenzeka into ebuhlungu bazalwane. So ngiyacela, asikhona bazalwane ukuthi sizwise ubuhlungu ukuthi sidele konke kwalelizwe, sivele nje abantu abahluphekayo, abaswele. No bazalwane. Kodwa sisaba uNkulunkulu ophilayo, ukuze inkosi uJesu mayisifice siready, ngoba lezi zinto ezisibambezelayo zalelizwe zizosala, zizonyakaziswa zonke. Konke ubucwebecwebe, bonke ubukhazikhazi, bonke ubuhle, yonke ibhiza yasemhlabeni ngalesi sikhathi kuyobe inyakaziswa bazalwane. And once lathathwa ibandla lahamba la ezulwini, and kuzobe kune disaster emhlabeni, kuzobe kuphihliphihle, amabhano yeshayekile ngoba dekuzamazama umhlaba, izikhumulo, imkhumbi, ugesi, imoto, amabhasi, amabhilidi, ama-ofisi, izikole, ibhedlela, amajele, yonke into, imizi, izindlu, amabridge, kuzobe amabhenki, kuzobe kubuphihliphihli emva kwalokho kuzamazama komhlaba nalokho kuvela kwentodana yomuntu. Then liyahamba ibandla, then khona isikhathi ke ngokweBhayibheli ngizofundisa ngalokho esizobe siqhubeka uNkulunkulu, ngoba vele uJesu masethatha ibandla, umoya ongcwele uzobe sesukile emhlabeni, nebandla selisukile emhlabeni, abantu bazobe sebebulalana bukhoma, ungasekho unembeza. NoSathane namadimoni, uSathane uzokwehla esuka ezulwini ehlele emhlabeni, namadimoni aphume esogweni akhuphukele emhlabeni, azobe echanasa, eqhosha ukuthi uJesu sehambile, nisele nina. Ngoba nisele nje kubhaliwe encwadini yesambulo ukuthi kuzobe kwenzakalani izinto ezibuhlungu. Njengamanje kuningi ukuhlukumezeka esihlukumezeka ngakho ngamadimoni, noSathane esihlasela, nomphiki Kristu, kodwa usafihlakele. Kuyoba njani mase embule umphiki Kristu, amadimoni esehamba obala, ingasekho into evimba amadimoni, ingasekho imthandazo yabangcwele egameni likaJesu evimbela amadimoni nelwa namadimoni ngoba sebethathiwe? Kuzoba buhlungu bazalwane emhlabeni. Awumbuke nje umzalwane ongasathandazi, nongazile ukudla, nongaphila impilo yobungcwele, uhlushwa amadimoni, uhlunyezwa amadimoni, kuningi okwenzakalayo. Kuzoba njani mase lihluthiwe ibandla? Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, inkosi yomusa isibusise egameni lenkosi yethu uJesu. Amen. Bye.